Lesgezi indaba ze-1KZN TV ifundelo samukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kubulawe abane endaweni yokucima ukoma eMandeni, kubulawe wesimame kubanjwa imoto yemali. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal aphumeke umkhankaso okuthungathe abasola abahlanu abadubule babulala abantu abane endaweni yokucima ukoma eSondumbili eMandeni izolo ebusuku. Kulesigameko kulimaleke abanye abantu abane abangeniswe esibhedlela. Kulabo abashonile kubalwa namaphoyisa amabili. Amaphoyisa ke athi imbangela lesisigameko ayaziwa. Kulesi sigameko kubika ukuthi kusuke ingxabano yamazwi phakathi kwephoyisa belingeke emsebenzini namadoda amahlanu ngaphakathi kule ndawo yokucima ukoma, kodwa ke bakwazi ukulungisa udaba iphoyisa laxolisana ngeziphuzo. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi elinye iphoyisa liphinde laxabana nabo abasolwa ngaphandle ke kole ndawo. Umsolwa wabeke sedubule ebhekiseke iphoyiseni. Iphoyisa labalekela ngaphakathi. Umsolwa kwaqhubeka edubule efayela. Iphoyisa lashonela khona lapho. Kulesi sigameko kudubuleke nabantu ke ababili bashona kanye nephoyisa belingaphakathi lona ke lishoneleke emtholampilo. Amalungu omphakathi akule ndawo athi lesi sigameko siyashaqisa. Uyaqala lento esenza ukuthi ngalimala abafowethu kahlungu kanje abantu esingabazi. Kodwa siyacela ukuthi umphakathi uma khona abantu abangasiza ngakho besilekelele ukuthi kwazi ukubambeka igebengu nje asijabule ngalento eyenzakele nje nowakho nabasidumele umphakathi wonke waseMandeni udumele nje ngalento lena esehlele lapha calana. Lo mphakathi uthi ziningi izigameko zobugebengu ebeziqhubeka kule ndawo. Kwaziwa abantu lapha kushaya abantu lapha kudlungula abantu lapha amantombazane kubanjwe inkunzi la kuyo le ndawo le. So ngoba nje sokukanjena nje siyathemba ukuthi ngeke kuphinde kube khona itravel lene kanje phakathi endaweni yomphakathi. Siyayivala nje umphakathi wase 15 singamabhedla amahle sethi nje akho travel ezoba khona la ekhaya manje ngamanje. Umfowabo iphoyisa elidutshulwe lashona kulesi sigameko uthi ufisa umthetho udlala indima yawo kuboshwa kabenzi bobubi. Ngiyafisa amaphoyisa njoba nami ngine company security njoba sisebenzisana nawo ukuthi lento eyenzakalile ayingaphindi izenzeke and ngiyacela ukuthi lezi gebengu lezi zenze lento kuqiniswe ngempela ukuthi amaphoyisa mawasebenze. Sibonge nakubaba uMkhwanazi ukuthi ke njoba naye eqinise ngalendlela aqinise ngayo sithi ke naye ubaMkhwanazi akasebenze ukuthi lezi gebengu itholakale. Le ndawo eyaziwa ngokuthi iTshala Nang ibidayisa utshwala ngokungekho kwemthethweni. Umeya kaMasipala waseMandeni uThabane Mdlalose usigxekile ke lesi sigameko. Into esifisayo nje ukuyisho kubantu bakithi ukuthi siqinisekise ukuthi indawo lezi esisebenzisayo zokuqeda ukoma kuba indawo zibe semthethweni zikwazi ukuthi zibe nazo zonke izinto ezidingakalayo ngokusemthethweni. Njengoba umuntu ehlalenza imizungezo iqinisekise ukuthi abantu abeze bezobhalisa abanikwa ama license ukuze ba comply nezimo ezibhekelene nezithinta ukuhweba kwabo ngaba ukuhweba kwama tavern nokunye. Lokho kusibeka kabi ke ebalazweni njengeMandeni ukuthi ngosuku olulodwa sibe nalesi sigameko esenzekile. Esifisayo ukuthi lesi sigameko siyibi sinyantisa igazi siyagxeka lokho into eyenzekile. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal athi aphume umkhankaso wokuthungatha abasolwa. Police in KwaZulu-Natal are searching for at least 5 suspects who allegedly shot and killed 4 people, 2 of them off-duty police constables, and injured 4 others at a tavern on Ikwezi Road at Bidla section in Sondumbili on Monday night. Njengoba ke le ndawo ibisebenza ngokudayisa utshwala ngokungemthetho ivaliwe ngamaphoyisa. Ezindabeni ze-1KZN TV kubinkosenhle Mthembu eMandeni. Kuxwayisa amalungu omphakathi kuba kahlale eqikelela ukuziphephisa lapho kusuke kuqhubeka khona ubugebengu kakhulukazi uma izigebengu zisebenzisa izibhamu. Lokhu kuza ngemuva kuba kwesifazane edlule emhlabeni ngemuva kokudubuleka ngesikhathi ke izigebengu bezibamba inkunzi imoto yemali emgwaqweni N2 eThekwini zizama ukuduna itekisi bebeyigibele. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Robert Nichunda uthi ke babalela kwabayisithupha sebebonke abantu ke abalimalile kanti amaphoyisa athungatha abasola babaleke nesamba semali engakadalulwa. Bebefunelwa amacala abucayi kufaka phakathi amathathu okubulala entambanana namanye abasolwa ngokuqhumisa imoto yemali emgwaqweni uN2 eThekwini namuhla ekseni. Imbiko yakamuva ithi kufe oyedwa, omunye usesimeni esibucayi esibhedlela lapho ke eqashwe kolokhozi amaphoyisa ngemuva kokutholana phezulu nabo eThekwini namuhla ntambama. A suspect who was being pursued by police in connection with a cash-in-transit robbery that happened on the N2 highway southbound
in the south coast of Durban on Tuesday morning was shot and fatally wounded during a shootout with police in Glenwood, Durban on Tuesday afternoon. Police followed up information regarding their vehicles, which were spotted fleeing from the cash-in-transit robbery crime scene. The identified vehicle was intercepted at an intersection in Glenwood, and the suspect opened fire towards the police. Police retaliated, and during the shootout, one suspect was shot and fatally wounded, and the other one was rushed to hospital with gunshot injuries. No police officer was injured during the shootout. The two suspects have also been positively linked with a triple murder case which happened at the Intambanana Policing Precinct in January this year, and another double murder case which happened at the same area in June 2024. With regards to the Tuesday morning cash-in-transit robbery, another vehicle which was hijacked at Komakota area and used in the CIT has just been found abandoned at Marian Hill with what looked like bags of money inside. The crime scene is yet to be properly processed. Isaxwayiso esishubile kumalungu omphakathi agijimela ukuqopha izithombe emnyakazo noma ke bacoshe imali uma izigebengu zibamba imoto yemali. Ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal useke izigebengu kazibi namhawu uma sezidubula ngenhloso yokuziphephisa. Criminals will not stop at anything if they want money. They will shoot at anyone whom they believe is standing on their way or whom they believe will identify them. So it's advisable that whenever there is a CIT in progress, people must stay as far as possible. We understand because we have seen through social media videos that people want to go at the aftermath and collect leftover money there, which is a crime on its own. So people must stay out of that because even after the truck has been blown off, suspects use explosives. There might be certain explosives there that they might go off and kill them unexpectedly. So they should stay away from the crime scene as much as they can until the police have come and declared the area safe, and will put our cordon tape which they can stand behind the tape which is safer. Lesi sixwayiso siza ngemuva kokudlula emhlabeni kowesifazane othole ukudubuleka ngesikhathi izigebengu ziduna itekisi abebeyigibele ngemuva kokuqhumisa imoto emali eThekwini namuhla ekseni. Amaphoyisa athi ke ayazi lezi zigameko zibandakanya nabasebenzi bazo lezi imoto. We know that these are organized crimes that criminals plan, and his stance is that it has never happened that criminals will go and bomb and attack a CIT vehicle with no money. There's always money in every vehicle that they attack, which could signal that somebody informs them that this truck is carrying this amount of money. Because whenever they go and risk their lives, it's because there is enough money in the vehicle for them to risk their lives for. So we believe that working together with those companies responsible for transporting money, we will one day put an end to this kind of crimes. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umphakathi wasemangweni eLoskop uthi usulibeke eceleni uvalo lokusaba ukubulawa uma ke ubebika ngobugebengu basho lokhu ke behlangene noNdunankulu eMgungundlovu bathi yize ke kwabakhona ukwehla kwezinga lobugebengu ngomumvu kokufika kwaNdunankulu uThamintuli kepha ke isantshontsho imfuyo kanti abantu basashona kule ndawo ekwadutshulwa abantu abahlanu abahlobene ngesikhathi ke besemcimbini. Umphakathi wasemangweni eLoskop uthi buningi ubugebengu benzeka kuleya ndawo okubalwa ukwebiwa kwemfuyo nokubulawa kwabantu kanti okunye abakhale ngakho ukugana kwezingane zamantombazane esencane nokushiya phakathi isikole zingasiqedile. Kunalento yokuthi umuntu wesifazane una 19 una 17 una 16 useshadile noma walotsholwa umkhwenyana wakhe akasebenzi naye akasebenzi banabantwana labantwana abalambile kulesi simo esingaphansi kwasemangweni useshonelwe umyeni wakhe kodwa una 17 enjalo uhleli kuleli khaya ahleli kulo nalabantwana nabo akasadlileke manje basethola obunye ubudlelwana nabo lobo budlelwane naye nabahleli kubona uthandela ukuthi manje uzobaphilisa kanjani labantwana enginabo okuzokwenza ukuthi esekulobudlelwana kubona
akakwazi ukuthi noma ngabe uthandane nesigebengu asibonayo ukuthi lesi sigebengu siyabulala sibulala abantu siyatshontsha yonke into uzobekezelela ukuthi uma mina ngilale ngidlile nalezi ingane nginazo eMangweni sinenkinga yokuthi thina sihlulwa isikole bese siyoba amabhobhodlwana okuthatha kanti sithatha futhi asinalutho so sike sayikhuluma ke nokhansela ukubheka ukuthi sicela ukuthi ngalesikhathi uqala nje unyaka sicela nisisize kakhulu ekulweni nobugebengu kodwa sibe nama youth programs azosifaka ezikoleni asikhiphe asifake emphakathini asikhiphe nama youth programs azobiza labo makoti asebehleli lapha emzini yabantu oDuftek ukuthi bebuye mhlawumbe bazofundiswa ngokupheka can volunteer personal. Okunye okuvelile udaba lomlungu uphilisa kabi umphakathi kanye nemfuyo. Siqedile imfuyo yethu. Ungomakhelwane wethu sihlonise icingo nje naye. Uma ehamba ngesithuthuthu udla la eseplazini lakhe izinto zemphokotho yadubula. Udubula amahashi, udubula izinja, udubule inkomo. Usedubula abantu unyedube entathu njengoba kukhona namhlanje. Lo mphakathi uthi izinga lobugebengu lehla ngemva kokufika kwaNdunankulu Thami Ntuli kepha abuzange bume kanti uNtuli ubesencoma isibindi salaba ngokuza kulomhlangano. Kube likhulu ukufika la kwakunzima njengoba nikhona ngenkathi ngisemhlangano naniyibonela kuyashintsha manje abantu they are coming out, they are becoming vocal. Sifuna ke kuyokwenza nomphakathi walapha ube vocal about ubugebengu ngoba iyona strategy engikholela ukuthi KwaZulu-Natal sizokwazi ukuba siqede ubugebengu. Ezindabeni z1KZN TV ku-Ayanda Dube Semgungundlovu. Asithishelele eyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokwana kwizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kubulawe abane endaweni yokucima ukoma eMandeni kubulawe wesimame kubanjwa imoto yemali. Zisishayeleke ihlombi izisebenzi zenkampani amabhasi Zululand Bus Services ehambele enseleni enyakatho nesifundazwe isinyathelo sokunqanyulwa kwenkontileka yokusebenza kwalenkampani. Umnyango wezokuthutha unqamuleke inkontileka yalenkampani ngemuva kwezikhalazo eziningi zabasebenzi bekhala ke ngokungaholela nokuthi ke abaphathi balenkampani baphuleke imibandela yokusebenzisana nokuhluleka ukwenza umsebenzi ngobuqotho kanye nokwethembeka. Ngemuva kwezingxoshunqushu inkombankombane phakathi kwezisebenzi zeZululand Bus Services nabaphathi zekhala ngokungaholelwa umphathi yena ethu uziholelile nokunye ke nokugcine kuphazamisa ukusebenza umphakathi wasenseleni waseMtuba wagcina ungenayo izinto zokuhamba. Umnyango ube sewenza uphenyo noholele ekutheni lithola izinto eziningi ezingahambi kahle kule nkampani kuhlanganisa amabhasi angathelile angekho esimene esihle angabekeka impilo yabagibeli engcupheni ungaholela kwabasebenzi nokunye okuningi. Lolu phenyo ke liholele ekutheni umnyango ufike esinqumeni sokumisa ke inkontileka yale nkampani njengoba ke yehlulekile ukwenza umsebenzi ngokwethembeka. Ungqongqoshe usekhiphe isitatimende sabe indaba kanye nomphakathi lapho eveza khona ukuthi ngenkulu inhlonipho ufisa ukwazisa umphakathi osemtubatuba enseleni kanye nakwezinye indawo uthi usejube ihhovisi uba lihlele umhlangano namakhosi asendlunkulu nomphakathi lapho bekusebenza khona amabhasi eZululand Bus Service. Kulo mhlangano umthombeni uzokwazisa amakhosi asendlunkulu nomphakathi wonke jikelele ngokumiswa kwezivumelwano phakathi komnyango kanye neZululand Bus Service lesivumelwano esokuthutha umphakathi. Umnyango uthole izinto ezishaqiswayo emva kokuthi kwenziwe uphenyo wabe usuvula icala eMpangeni Police Station ngomhla 15 January 2025. Okunye okushiya imibuzo okusho kwaMthombeni ukuthi incwadi ezingumgunyathi zokusebenza kwamabhasi lokuthiwa i-Certificate of Roadworthiness zatholakala kanjani kwenye iprovince. Ngaphambi kokuthi ke umnyango ungenelele izisebenzi zalenkampani bese zivele ziwudobile umsebenzi zikhala ngezinkinga zamaholo amabonasi nokunye nje okuningi njengoba ke umnyango usungenelele laba bathi ke ziyabajabulisa lezi ndaba zokuthi ke kubonakala ukuthi ukhona imizamo eyenziwayo ukuzama ukulungisa isimo umnyango. Siyajabula ukuthi umnyango khona inqumo ezithathile kodwa le ndaba inde le ndaba esihambile ngoba ezinzinto masizisho athi ngasonyelwa phezulu
ngoba okunye umnyango sasakhuluma na umnyango efikile uMr Thwale ezosicela ukuthi asithatheni amabhasi ngesimo esikhona samtshela cha ngale amabhasi awekho ngesimeni nalokhu asikwazi ukuthatha i-risk thatha amabhasi emgwaqeni sazi kahle ukuthi awekho esimeni ukuthi ungathutha abantu ilokho ke siyakujabulela umnyango ugcina ukusukumelwa lezo zinto lezo noma singakaqiniseki ukuthi ilokhu icontract iphelile kaMnumzana ngoba sile lapha wabizwa uMnumzana uSifiso kwabuza malana ukuthi kwenzekalani malana lokhona okwazi ngomalana nokuphela kwecontract wathi uSifiso cha bona bakwaziyo ukuthi beqhubeke ukusebenza futhi basangabasebenzi babo sifuneka siqhubeke basazokulungisa amaphutha abawenzile laba ke bathize noma sizabajabulisa lezi ndaba kodwa ke bathi balinde ukuthi ke baziswe ngokusemthethweni ukuthi ke kuzokwenzakalani kubona njengoba ke kusaphumele sisinqumo ukuthi ke bazobuyiselwa emsebenzini noma kwenzakalani akekho umuntu ofikile kuthina osuka eminyangeni ezositshela ukwenzakalani nangapha enkaphanini akekho umuntu ofuthi osondelile kuthina ezositshela ukwenzakalani ngoba sihlezi nje lapha sihlezi silinde umuntu ozosondela ukuthi kodwa siyaweza amaphepha yonke into iqhubeke emaphepheni kodwa sazi nje ngabasebenzi kwenzakalani qhubekakalani izinto esizilindele lezo ukuthi mebesondela laba bezositshela ukuthi inkampani efikayo sebenayo njengamanje izosebenza kanjani izoqhubeka sisebenze enkampanini lezofika ilokho esikulindele njengamanje Uthishanhloko kwesikole samabanga aphansi eMasangweni Primary eMasangweni uNtombekayise Mfusi uthi kuba khona kwemikhankaso ethinta ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane iyasiza kakhulu ekutheni izingane zazi ngokumele zikwenze ukubika ekhuluma nethimba lezindaba uMfusi uthi babhekene nenselelo njengoba ke izingane eziningi azihlala nabazali bazo njengoba ke sihlala nogogo futhi ke indawo yasemakhaya Ukwanda kwezigameko zokuhlukunyezwa kwezingane nabesifazane noyinto ebonakala kamuva nje endaweni yaseMasangweni kuWard 9 ngaphansi komasipala uMthonjaneni kusukumise ikhansela kule ndawo lahlela umkhankaso wokuqwashisa abafundi ngalesi sihlava lo mkhankaso uqale esikoleni zamabanga aphansi eMasangweni nasesibekezelo uthishanhloko waseMasangweni uthi babhekene nenselele enkulu kule ndawo Sijabule kakhulu ukuthi kube khona le awareness esiorganizele ubaba ukhansela babiyela kuma cases ke kade sinawo sibonga ukuthi nje utheme ngabe simemeza simcela ukuthi asihlanganisele wonke ama departments wasukumela phezulu so sibona ukuthi ke izingane zethu zisizakele kakhulu ngoba kwesinye isikhathi siyesikhulume kube ukuthi ziyasizwa thina sezisijwayele kodwa mase kufika kuyibona abantu esuke esikhuluma ngabo njengamaphoyisa ucorrectional services uDSD nabo labo bakaNicro sijabule nje kakhulu ukuthi lokho esikushoyo thina kubona bakubonile namhlanje sesike saba nama cases amaningi ke endaweni so nje nale case ekade siyibona ivela isihlukumezile kakhulu because isenze sabona ukuthi noma sikhuluma izingane zethu kodwa igcina isaba ukuvela ngaphandle zisho ukuthi nakho kwenzakalayo because zihlala umphakathi esihlala kuona ke umphakathi engizothi inkosi yamangazi noma unama challenges amaningi so abazali babo abanye abahlali nabazali babo uzubuthi uyambuza omunye athi uma wakha kamazi uhlala nogogo asho inkinga nje enkulu uzufica ukuthi abanawo even ama birth certificates because uhlala nabantu angazi abanye bamcosha bahlala nabo ikhansela kule ndawo uMankomane Biyela uthi ukwanda kwesigameko zokuhlukunyezwa kwezingane nabesifazane kamuva nje ikona okwenze basukuma ukukhuza lesi sihlava sihlangene ke lapha eWard 9 ngoba sike saba nawo lokhu ukuhlangana kwa ukuthi izingane zisesikoleni sahlangana nemphakathi kuphela so sengidecide ukuthi sisondele eduze kwezingane sixoxele eduze ngalolu daba ngoba kule ndawo yakithi sekunegameko nje ezithanda ukuba yiningana esibonayo zokuhlukunyezwa kwezingane ukulahleka kwabantu abanye bayaduka bengatholakali so ingakho ngidecide ukuthi ngenze lo mbidlango ke awugcini kulezi izikole engizozenza namhlanje ngoba namhlanje senza isibekezelo neMasangweni bese kuba isitapo Ubiyela uphinde wanxusa umphakathi ukuba ube nothando ubhekane njengomakhelwane uma kukhona abahlukumezekayo siyacela nje bazali ukuthi niphathe kahle ingane zenu nibuyise ubuntu endaweni yakithi nibuyise ubuntu komakhelwane sivuvuzele umoya wokuthandana ngoba msakazi angifuni ukufihla lokho ukuthi
endaweni yasemhlabeni sekwande umoya omubi, umoya wokuzondana kubantu bezalana, kubantu bakhelene. So siyacela nje ukuthi akubuye isidima sokwazana njengabantu, siphathane njengabantu, sihloniphane. Lo mkhankaso kulindele ukuthi uqhubekele nakwezinye izikole ezingaphansi kwale wadi. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthabani Maphumulo eMasangweni. Uhlalo ophiko lwentsha lenkatha yenkululeko i-IFP Youth Brigade ngaphansi kuMasipala Alfred Duma uNtuthuko Thabedu sezwakalise ukukhathazeka ngokunyuka kwezinga labantu besifazane ababulewe nabahlukunyezwe ngezindlela ezahlukene ngonyaka owedlule ngaphansi kwalendawo. uThabedu usho lokhu kunomcimbi wezitombi ezakhele lo masipala zihola ngonomehlo lapho ke besifundise khona ngokuziphatha baphinde bagqugquzela ukuba bakhulume uma behlukunyezwa. Usihlalo wentsha ngaphansi kaMasipala Alfred Duma uNtuthuko Thabede uthi sandile isibalo sabesifazana abasemakhaya abahlukumezekile. Ukuthi ziningi kakhulu izibalo zabantu abasha ikakhulukazi amantombazana angene egamekweni ezingazinhle zokubulawa zaphinde futhi zahlukunyezwa abantu besilisa. So sithe kulonyaka ngoba senza lo mcimbi wethu wesibili ka-2025 sathi la kulonyaka ake siwenze uthi ukuvuleleka kakhulu kube umcimbi ozokwazi uhlanganise sikhulume ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazana abasebancane abasendaweni ezisemakhaya nabasezikhungweni ezahlukahlukene zemfundo ephakeme. Kulonyaka umsakazi sithe ake sibaqoqe bonke abantwana ikakhulukazi labo abasezintombi nabangasizona izintombi akusizona abantu akusizona intombi kuphela ezingaphakathi nabangasizona intombi sibamimile from ward 1 to ward 37 ukuthi abeze ngaphakathi sizokhuluma nabo sibagqugquzele sibanikeze futhi nethemba lokuthi umuntu mase ehlukumezekile akakwazi phela ukuthi alibike ukuthi abangasabi ukuthi ngiyasaba ukuthi mhlambe ngoba ubaba usibanibani ohloniphekile endaweni uzothini azasala nesilonda esinganaphakathi esingalapheki. Omunye wonomehlo uncenca ukuba ingalo yomthetho iqine ngodaba ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. Sicela uhulumeni namaphoyisa basilekelele bakwazi ukuthi ke bavimbe lento yokuthi izingane zihlukunyezwe ziphinde futhi zihlukunyezwe nabantu abangafanele abasemndenini. Ziphinde futhi zihlukunyezwe nasendaweni engafanele njengokuthi mhlambe izingane ziyofuna umsebenzi noma usizo oluthize kwabathize bese kufanele zindlule phansi. Ziphinde futhi izingane zihlukunyezwe obaba bazisabise bathi lezi zingane mayike zakhuluma zasho ukuthize bazozibulala kanjalo nabafowabo nomzala nabasemndenini nje. Sicela uhulumeni akasilekelele kanye namaphoyisa. Kanti enye yezintombi iqhuquzela abesifazane ukuba benganciki kakhulu kwabesilisa. Ukuphawula kwami ngokuhlukumeza kwabantu besifazane nangokubulawa kwabo ukuthi kanjena ngicabanga ukuthi umthetho usaqinile ngalendlela lokho obekufanele uqine ngayo ngoba ubugebengu buyakhulu usuku nosuku futhi abantu besilisa abahlonipha abantu besifazane bayazenzela phezulu kwabantu besifazane. Ingakho fanele umuntu wesifazane ethi mayehlungumezekile ekwazi ukusukuma engahlali ngenxa yesimo sothando noma ukunakekelwa noma ungakhona ukuzenzela. Abantu besifazane fanele bekwazi ukuthi bekwazi ukuzenzela bengabokhamise ngithele befunze ukuzenzela ngoba ugcina usuhlala ngaphansi kwezincindezi ngenxa yokuthi awukwazi ukuzenzela. Ingakho isikhathi esiningi sekugcina abantu besifazane abaningi bebulawa ngenxa yesimo sokuthini bayahlala bebekezele bethi kuzolunga kube kuzolunga gcine ngingalunganga. Khona manjalo uThabedu uphinde waveza ukuba bazohambela amawadi ehlukene befake nabesilisa kulolu hlelo njengoba nabanye behlukumezeka. Nathi sizimisela ukuthi sihambele from ward 1 to ward 37 sikhulume nabantu abasha abasemazingeni ahlukahlukene bobulili obahlukahlukene ngoba asigcinile ngabantu besifazane kuphela. Bakhona besilisa okuyibona abantu mhlawumbe sithi abanye babo bayahlukumeza kodwa futhi nabo kukhona abantu besilisa abahlukunyezwayo. Ngakho asingalivimbi ithuba lokuhambela labantwana esiqoqa abantu besilisa siqoqa abantu besifazane abasebancane nabaphakathi nendawo nabasebadala ukuze sikhulume nabo sibabonise ukuthi ngempela ngabe ke yiziphi izinto thina ekumele endaweni yase-Alfred Duma ngaphansi kwamasipala wethu indawo kaMnambithi sikhulume nabo sibagqugquzela abantu abasha. Thobeka Dladla ezindabeni ze-One KZN TV ngiseMnambithi. Asiphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele futhi mbukeli usabukele zona ke indaba ze-One KZN TV asikukhumbuze obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje.
Kubulawe abane endaweni yokucima ukoma eMandeni kubulawe wesimame kubanjwa imoto yemali. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.77 cent maqhathiswa nedola laseMelika libo 23.30 cent maqhathiswa pound waseBritain libo 19.34 cent maqhathiswa neeuro igolide lona lu $2,814.13 cent ounce wona ngohluzwe wona $75.96 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ziyaqonga izinkinga kuyiqembu likaNobhujuzayo laKwaZulu-Natal Royal AM njengoba abadlali baleli qembu sebephinde baduba ukusebenza bekhala ngokungaholelwa. Kubikwa ukuthi ke labadlali bekumele beqala ukuzilolonga izolo ekseni kepha ke bashaya phansi ngonyawo bathi ngeke beziqeqeshi bengayitholile imiholo yabo yenyanga edlule. Lokhu kukwanda kwezinkinga kuleli qembu kwenza kube nokungabaza ngekusasela leli qembu njengoba lisanda kubuya ekuhlehlisweni kwemidlalo yalo ngenxa yezinkinga elibe nazo nomqoqindetela uSARS ezigcineke sezichaphazela nePSL ikhala ngokuthi ke izinkinga zaleli qembu zakha isithombe esingesihle. Nasikisimo sezulu esingalendeleka. Bukelekezi yaguqa bese kuphathelwe zona osuna namhlanje mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile